Hayibo, uzongirobha-ke. Mina-ke nje wangiveza nje ikota. Okay, ngikuveza ividiyo yami phela. Hayibo, he ha. Ngifuna nami. Kufanele kuqale kuvele ukuthi kubhalwe ukuthini la. Ethi uyathwasa la. Oh. Kufanele mina qala. Mina kubhalwe in the heart. Hey, bhale in the heart. Nenkinga amakanya. Yini? Ubaselwa yini? Mase usho nje ukubaselekile. Yazi ukuthi sometimes abantu bake bebe nesifiso sokusupport i-local kodwa ayikukhoste fana, kukukhoste isikhathi, kukukhoste futhi mase uthe isikhathi usuqedile ngoba time is money vele. Yeah. Yabo. Yeah. Eyi sometimes i-local eyi ibuye iphoxe mani mfethu yazi. Eyi ayi sometimes i-local iyaphoxa mfethu yazi. Abantu fanele benyuse amasokisi mfethu yazi. Ah, eyi, Nkosi yami. Angazi noma ithini abangasithathi in serious noma ibhizinisi labo abangalithathi serious. Ikuphi vele uma ubuka wethu? Sometimes ukusupporta local kusuke kwama small business angempela. Like omunye mhlawumbe uthola ukuthi uyaqala ukuba kuleyo ndima yaleyo business. So mawusaqala uzongena experience. Usukunentshisakelo, intshisakalo. Yes, leyo nto ukuthi I want to do it but usazo experience ngathi as clients. So small businesses, they need support. So ngalo ndlela kufanele uyibone i-effort yabo. Ngikhala ngaloko nje sometimes i-effort kwayona nje uyabona ukuthi ayalekha kwayona le effort le yazi. Ako yabo i-key number 1 communication. Kuye nje kuthulakale nje uthi support i-local ukuthi nya. Hey yo, from i-turnaround time to invoicing, detailed invoicing. Ngathi uyabo mina if ukuthi ngicela ukuthi ungisize ngento, support i-business lakho, ngathi masungi-invoice ngibone ukuthi yini engiyikhokhelile yabo. Komunye umuntu akubalulekile ukuthi yini mhlawumbe i-breakdown yakhona, but if umuntu ebuzile kufanele ukwazi ukumphendula. Imali yakho iye kuphi? Uma ngibuzile ngibone ngikwazi ukuphenduleka yabo le nto leyo, ngigculiseke. Turnaround time, eyi ngeke wethu yo, I support local bakithi. Eyi mina bethi ebuye engiphula umoya sometimes it support local. Eyi ngiyafisa ukubabona bethuthuka abafowethu, ngiyafisa ukubasupporta, but abanye babo ngiye ngithi ngisupporta ngibone ukuthi yazini angiphinde ngibuye la kwa recommendation nje la akekho umuntu engamrecommend ukuthi azotolerate lento engiyitolerate la ekhaya. Yazini mina into engicabanga ukuthi futhi ibuye ibabulale kakhulu. Ngisho noma ngabe usu heartful khathele ibona, like you just want to leave and never look back. She review, ngisho ngithi i-review yabheda, i-review injani? Okunye lokho ke mina iyona into esihlulayo into eyenza ukuthi babheda because uzoyitshela ukuthi ha lo I got away with that one. Kanti cha, I know ukuthi ungitreat kanjani. Hey mina inkinga leyo, mina ngeke ngikutshele. So uzothuthuka kanjani? Ngeke ngikutshele mina. Uzothuthuka kanjani mangabe wena umshiye ngathi everything was good. Mhlawumbe tendency yethu ke solo vele if ukuthi asigculisekile vele sikughost one time. Ayenziwe leyo nto. You need to answer. Ungazighosta kusukela lapho ughosta ke ungagculisekile kodwa manje unganayo le energy leyo. Uzokwazi kanjani? Yokulokhu ukhuluma yabona tele. So vele uthasena ngizobe ngithatha into zami ngihambele. Yabo. You need to leave i review. Fanele it's either yinhle yimbi injani. It must be as honest as possible. Hey, yeah. So that ezokwazi ukuthi akhule na azi ukuthi noma ngabe uyaqhubeka lento yenza, but there's this one guy owathi i turnaround time ne communication yini izonibulala. Eish. Phela. Mhlawumbe ilongo into yenza ukuthi you that one guy ne. Ayi bethe. Nami ngiyasaba. Manje uthini ukuthi nawe uyasaba? Fanele phela kwi-relationship fanele ube khona lo muntu lo ocela ukukhuluma ne-manager, yabo, and sesiyazi ukuthi akusimina la. Hayi bo, indaba shozoyiselecta wena. Sesiyazi la ukuthi hayi, akusimina ocela ukukhuluma ne-manager, hayi hayi. Sometimes wena awusi umuntu lo ocela imanager, kodwa uyakwazi ukuba ne mutual understanding. Uyakwazi ukuthi umuntu uluma uphephethe, umtshele umuntu ukuthi ay ayubhedile la, kodwa ngendlela Phela ngiyi-businessman mina wethu. Yabo. Kodwa manje Manje mina ngivele ngiphoxe mina, ngivele ngithathe ukuthi yazini, lo muntu lo ngathi akayideserve kwa-review lona because akayifaki kwa-effort kwayena, yabo. So mhlawumbe into kanjalo ngivele ngibona ukuthi hhayi, lo ngathi akayithathi serious kwayo lento eyenzayo. It's just a matter of time until lento le iphele nje. Iphele. Izoba umlilo wamaphepha, yabo, lento leyo. Wena ma usupport local, uzokusupportani? Ngisuke ngifisa I-vision ngifisa yakho umbona wena. athuthuka, ngifisa umbona ethuthuka lo muntu, i-expand business lakhe, even izivula amanye ama-franchise, yabo lento. Ngisuke nginaleyo vision mengisupport i-local. And Yabo, khona into ngiye ngisho ngithi I'll support ideas. Ah, kambe yayithini ngabe le nto engangiyicabanga khona, le quote engangiye ngiyicabange man? Ikwazi wangikhipha. Yeah, okay, eyami vele ivideo, hawu, yes. Cute kanje. I'll support ideas, I'll contribute to something, to what, into kanjalo, but ayizi nje ihambiselana naloko ukuthi Ukuthi I'll support ama ideas about I'll contribute to izinto, to ezinye, to plans, into kanjalo. Yeah, I'll support ideas, I'll contribute to plans. Until when? If ukuthi umuntu ufika kumina nento, yabo, if you've got an idea, ngizokusupport. If you've got a plan, I'll contribute. So wena naturally ukuthi contributor or supporter financially phela? If kukuthi mhlawumbe udinga i-information or mhlawumbe whatever I can help with, mawune plan, ngibona ukuthi yazini, uya-implement iplan yakho, I will contribute in any way, whether it be mhlawumbe i-marketing, ngizokureposta. That small thing goes a long way to ibhizinisi. Unabantu abawu-50 obaziyo, nginabantu abawu-50 engibaziyo. Wena ureacha u-50 ngokuposta once, mina ngokuposta once nami ngireacha another 50, yabo lo nto leyo. I-advertising leyo. Abanye abantu bayakhokhela ukuthi be-advertise kanjalo, yabo le nto leyo. So that's why I say I contribute. Mina mengibona ukuthi une-plan, ngiya-contribute in any way. Mengibona ukuthi mhlawumbe ungadinga imoto, nginga-support, nginga-contribute ngokuthi ngitsheleke imoto, transport wise, whatever. Mengibona ukuthi uyayiqala le nto yakho, iyasuka le nto leyo uyimisele, ngiya-contribute in whatever way if kusemandleni, yabo le nto leyo. Uma ngibona ukuthi ibhizinisi lakho livulile, uyadayisa, ngizothenga, ngifuna ukuthenga kanye, kabili, kathathu, yabo le nto leyo. Mekusephaketheni ngaloku ngibuyile, kodwa uma ngibona nami ukuthi uyangikhosta, ayi cha, kusuke nami kungisinda, yabo le nto leyo. Hayi ke, ngiyezwa, kodwa-ke ngibona sengathi abantu they need contribution ngendlela ehlukile ngampela njengokusho, but sometimes omunye, abanye they don't realize ukuthi yini into abayidingayo. They don't know. Njengokuthi mhlawumbe ama-reviews, I feel like 100%. Eyi, ama-reviews. Eyi. Siyindlu emnyama, sikukhonzile ukukhuluma abanye bethu, kakhulukazi laba besilisa, inini abesifazane vele Inkinga sikhuluma. ilapho. Inini.